ukuthula kubazalwane. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu bangcwele kakhulukazi ekseni kulesi sikhathi uNkulunkulu asimise kuso isikhathi esibaluleke ngohlobo olumangalisayo okuwukuthi wonke umuntu aziqaphele ukuthi usekukho ukukholwa yini. Isikhathi lesi sokwehlukanisa amakhoba kanjalo nokolwe. Lithi izwi lenkosi la ifakaza uJohane efakaza ngoJesu uthi impela ozayo emva kwami mkhulu kunami. Haleluya. Angifanele isho ukuthinta umchilo wezicathulo zakhe. Ukuthula kubazalwane uthi imbenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Uma sibuka kulesi sikhathi esiphila kusona ilabo bonke abantu beqhelaniselwene ukuthi angabibikho umuntu osondelayo kuwe, kodwa isikhathi sokuthi zilungiselele ukuhlangana noNkulunkulu wakho. Usho njalo umprofeti uMalaki uthi njengoba ngiyakwenza njalo kuwena Israyeli, ngakho zilungiselele ukuba uhlangane noNkulunkulu wakho. Be ready to meet your God. Isikhathi ke bafowethu, ngane zakwethu, bomama noma baba abantu abasha no Sunday school, ukuthi ilo nalowo umuntu afune ubuso bukaNkulunkulu, afune ukuthi ahlangane noNkulunkulu. La sekuthiwa ungahlangani nabantu unikezwe ichance eningi yokuthi hlangana noNkulunkulu. Uma sibuka izwi lenkosi incwadi kaIsaya nithi uchapter 26 kuverse 20, izwi lenkosi lithi balekelane ezindlini zenu nizivalele emakamelweni nifune ubuso bukaJehova kuze kudlule isikhathi esimisiweyo, ngoba ulaka lukaJehova luphezu komhlaba, incithakalo negazi labantu liwumbozile umhlaba. Ngakho ke isikhathi esihle lesibafowethu isikhathi sokuthi kube yilowo nalowo afune ubuso bukaNkulunkulu, yilowo nalowo azinuke amakhwapha ukuthi umi kahle nekholweni. Ukholwa kwakho akuzukuma ngomfundisi wakho, akuzukuma ngomshumayeli wakho, akuzukuma ngesonto lakho, kodwa yilowo nalowo asivalele endlini yakhe afune ubuso bukaNkulunkulu. Inkosi yomsanibusise. Ngiyathanda ke ekseni nje isifundo sethu sanamhlanje sisithathe lapha encwadini kaExodus isahluko ese12. Sizofunda nje amavesi awu20 angaseqaleni. Iye yangithinta kakhulu le ndaba yePhasika abazalwane, njengoba sazi ukuthi siseyinsukwini zePhasika, sesilungise yonke into, sabopha imithwalo, sathunga amaphinifa, salungisa izinto eziningi ukuthi siyawuhlangana emzini wethu omkhulu nabangcwele bonke besifunda, siye emkhosini kaJehova siyokwenzela inkosi iPhasika. Uthi umbhalo wamaHebheru nelethu iPhasika selihlatshiwe. iPhasika ke lethu laba nguKristu Jesu, inkosi egcotshiweyo. Ekseni ke bazalwane, nginale ndaba nje enhlizweni yami, kunezinto umoya ongcwele azembulile ngomkhosi wokuqala wePhasika. Ngiyabheka nakulonyaka okunyaka wezi-2020 abathi abaziyo, it is a twin year, a year 2020. Kunezinto uNkulunkulu azikhulumayo nangale coronavirus ephume umhlaba wonke engathi sekuyona uNkulunkulu okumele idunyiswe kukhulunywe ngayo yonke indawo, the globe of the planet Earth, kukhulunywa ngecoronavirus. Ngiyathula ngiyabheka nje mbukeli wami lapho ekhaya, ngithi uma ngabe kungathiwa uJesu uphakanyiswa ngalendlela, haleluya, icorona ephakanyiswa ngayo, kungaba mnandi kakhulu emhlabeni. Inkosi yomusa, inkosi engcwele ayibe nani inibusise. Sizawufunda abazalwane izwi kaBaba uNkulunkulu uSomandla simnikeze
yena yedwa indumiso ngoba akekho ofana naye, inkosi yomusa, inkosi engcwele, ukuthula kwayo kube phakathi kwenu bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Kufundeka kanje. Ukumiswa komkhosi wePhasika. Jehova wayesekhuluma kuMose naku-Aroni ezweni laseGibhithe ethi, le nyanga yakuba kini inhloko yezinyanga, ibe inyanga yokuqala enyakeni kini. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwa-Israyeli nithi, ngolweshumi lwale nyanga yilo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise, kube yiwundlu ngendlu. Uma abomuzi bengalaleli iwundlu, wolithatha nomakhelwane wakhe oseduze nomuzi wakhe njengenani labantu. Kulelo nalelo wundlu anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu. Iwundlu malingabi nasici, libe ngeleduna, libe ngomnyaka munye. Nilithathe ezimvini noma ezimbuzini, niyakugcina kuze kube sosukwini lwe-11 lwaleyo nyanga. Ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakulihlaba ngakusihlwa. Baza kulithabatha igazi balibheqe ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abayakulidlela kuzo. Baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo. Bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemifino ebabayo. Ningalidli liseluhlaza noma liphekwe nokuphekwa ngamanzi, kepha losiwe ngomlilo, ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo. Ningashiyi lutho kuze kube sekuseni, kepha okuseleyo kulo kuze kube sekuseni niza kukushisa ngomlilo. Niyakulidla kanje, izingalo zenu ziboshiwe, izicathulo zenu zisezinyaweni zenu, nezindondolo zenu zisezandleni zenu. Niyakulidla ngokushesha, kuyiPhasika likaJehova. Ngokuba ngiyakudabula izwe laseGibhithe ngalobo busuku, ngibulale wonke amazibulo ezweni laseGibhithe, abantu nezinkomo, ngenza izahlulelo kuzo zonke izithixo zaseGibhithe. NginguJehova. Igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini. Ningahlelwa isifo sokubhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Lolo suku luyakuba isikhumbuzo kini, nilugcine lube ngumkhosi kaJehova, anolugcina izizukulwana ngezizukulwane ngokomthetho waphakade. Izinsuku ezisikhombisa niyakudla isinkwa esingenamvubelo, yebo ngosuku lokuqala lokukhipha noyikhipha imvubelo ezindlini zenu, ngokuba bonke abadla okuvutshelweyo kusukela usuku lokuqala kuze kufike usuku lwesikhombisa, labo bantu bayakunqunywa kwa-Israyeli. Ngosuku lokuqala niyakuba nomhlangano ongcwele, nangosuku lwesikhombisa nibe nomhlangano ongcwele, kungasetshenzwa ngazo kuphela okudliwa ngabantu bonke. Lokhu kodwa makwenziwe yinina. Niyakugcina umkhosi wesinkwa esingenamvubelo, ngokuba ngalona lolo suku ngikhiphile amabandla enu ezweni laseGibhithe. Ngalokho anogcina lolu suku ezizukulwaneni zenu zonke ngokomthetho waphakade. Ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 ngakusihlwa niyakudla isinkwa esingenamvubelo kuze kufike usuku lwama-21 lwenyanga ngakusihlwa. Izinsuku ezisikhombisa akukutholakala mvubelo ezindlini zenu, ngokuba yilowo nalowo odlayo uvutshelweyo yena uyanqunywa ebandleni lako-Israyeli, noma engumfokazi noma engokuzalwa ezweni.
ningadli lutho oluvutshelweyo ezindlini zenu zonke anodla isinkwa esingenamvubelo. Asithandaze. Baba, siyabonga izwi lakho ekseni idwala lethu. Nkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ongcwele onamandla wonke, thatha udumo ngoba lukufanele. Wena ungubaba ongunaphakade. We thank you, Jesus Christ. Amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, siyabonga kakhulu ngane zakwethu. Siyabonga mndeni wasezulwini. Nonke nani enisemakhaya enilalele lenkonzo yanamhlanje. Sithi makube kuNkulunkulu udumo, ukuthula nobungcwele yena obabazekayo phakade naphakade. Ake sibukeke kafushane le ndaba ngane zakwethu esiyethulelwa umoya ongcwele namhlanje mayelana nokumiswa komkhosi wePhasika. La sithola izwi lenkosi uJehova eyaleza kuMoses kulesi sikhathi abantwana bakwaIsrayeli basezweni lokuthunjwa eGibhithe. uNkulunkulu useyenze izindlela eziningi ukuba enze uFaro abakhulule abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe baye ezweni alifungela oyise, izwe lamaKhanani, izwe elinobisi noju lwezinyosi. Right, la bazalwane sithola kufika okwakuyinhlupheko yokugcina abantwana bakwaIsrayeli beseGibhithe. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wakhuluma noMose ukuthi ke kulesi sikhathi into abazoyenza kufuneka bahlele umkhosi wePhasika ngoba kulusuku la bonke abakhileyo eGibhithe ingelosi enenkemba ebulalayo izodabula ubusuku bonke ifuna noma yini eyizibulo ichithe ithixo noNkulunkulu baseGibhithe. Kodwa ukhipha isiyalezo sokuthi hlelani umkhosi wePhasika. Uma nihlela lo mkhosi wePhasika, haleluya, ngiyabuka uthi ninakuhlelela ube izinsuku eziwu-21 noma amaviki amathathu. Inkosi yamsa imbusise uthi leli Phasika liyakudlelwa ezindlini zenu. Uma nizodla leli Phasika, haleluya, lithi izwi lenkosi kufanele izinkalo zenu ziboshwe. Malibonge igama lenkosi ethu Jesu. Izwi lenkosi lithi inyawo zenu kumele zigqokiswe icathulo. Haleluya. Kuthiwa kufuneka nibe ready ukuthi niyahamba. Kuthiwa leli Phasika uma nizolidla kufuneka nilidle ngokusheshsha. Kuthiwa leli Phasika kufuneka kube yiwudlu eliyothathwa ezimvini noma lithathwe ezimbuzini. Kuthiwa leli wudlu kufuneka kube elinonyaka owodwa. Malibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli kulezi insuku ezingama-21 kuyoba lenyanga inhloko yezinyanga, yona nyanga yokuqala enyakeni, ngoba niyobe nikhumbula ukukhululwa kwenu ezweni laseGibhithe. Malibonge igama lenkosi ethu Jesu. Lithi-ke izwi lenkosi kuyothi ngosuku lwe10 kulezi insuku ze-lockdown eziwu-21 nithathe iwudlu elingenasici elinonyaka owodwa niligcine. Noma ngabe kuthiwa mhlambe belikade lonile linesici, kodwa kumele ligcinwe izinsuku ezine, lahlukaniswe namanye amawudlu, lahlukaniswe nezinye izimvu, lahlukaniswe. Malibonge igama lenkosi. Siyayibona iquarantine ivela madoda abazalwane, ivela eBhayibhelini, ivela emkhosini wePhasika ukuthi yenzeke iquarantine ngisho ezilwaneni ezayilungiselelwe ukwenza umkhosi wePhasika. Okusho ukuthi bazalwane ngempela simelwe kube yilowo nalowo azahlukanisele uNkulunkulu. Kanti ithini iquarantine bazalwane? Iquarantine isho ubungcwele, isho to separate yourself from other things ezingakwenza uwenyanyeke uhlazeke kuNkulunkulu.
Malibonga igama lenkosi yethu Jesu. Into engiyibhekayo lapha ngibheka kwethembeka kukaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli unumber 7 usho ukuphelela kukaNkulunkulu. La uma sibuka izinsuku ezingama21 siyathola ukuthi amaviki amathathu 21 divided by 7 is 3. Ngithi uma ngibheka ukuphelela kaNkulunkulu kuze kwaphindwa kathathu sibona ukuphelela kaNkulunkulu yise number 7 oqala sibona ukuphelela kaNkulunkulu kwendodana izizwe 7 zesibili sibona ukuphelela kaNkulunkulu number 3 umoya ongcwele inkosi yomsimbusise siyabona impilo kaJesu emhlabeni bafowethu madoda abazalwane ukuthi uyiphilile impilo kodwa impilo yakhe yaze yazophela ngomkhosi wePhasika okwathi ngolwesihlanu olukhulu yafa inkosi yamakhosi esiphambanweni bayibethela yathi kuphelele bayibethela yathi kufeziwe bayibethela yathi babe ezandleni zakho sengiyawubeka umoya wami washo ukuthi yavalwa ishapter kaJesu kuzoqala iviki lesithathu oku7 days kamoya ongcwele esiphila kuwona kulesi sikhathi esikuso namhlanje. Kodwa lalela ngifuna ukukutshela mntaka baba wena onami la endlini nawe ongilalele usekhaya ukuthi nesikhathi sikamoya ongcwele uzofika la esiphela khona. Ngifuna ukusho ukuthi eliphasika lalonyaka liyiphasika elingafani namaphasika ngoba yiphasika lasezindlini yiphasika likaIsrayeli yiphasika lokuthi umuntu endlini yakhe adle iwudlu nomndeni wakhe. Malibonga igama lenkosi yethu Jesu. Kuthiwa leli wudlu liyodliwa losiwe. Kuthiwa leli wudlu mase lihlatshiwe into ezoba luphawu lokuthi la endlini kudliwa iwudlu ukuthi la endlini kunabangcwele kuzoba ligazi. Haleluya. Lithi izwi lenkosi batshele Moses abantwana bakwaIsrayeli ukuthi uma ngabe sebehlabile iwudlu bayothatha igazi balibhece ezinsikeni zozombili zomnyango balibhece naphezulu emakhothameni okusho ukuthi leli gazi lizobanto esesiphambano. Malibonga igama lenkosi yethu Jesu. Kulesi siphambano into engiyithandayo kusona akushiwo ukuthi liyobhecwa igazi naphansi ezinyaweni ngoba kwakusazohanjwa madoda abazalwane kwakusafuneka inyawo zihambe bawelele ngaphesheya ezweni lamaKhenani. Kodwa uma sifika abazalwane esiphambanweni sika Jesu sapheleliswa isiphambano igazi laphuma ekhanda bamxoxa umqhele wameva lithi izwi lenkosi bamgwaza nasezandleni bambethelela ngezipikili okusho ukuthi isezinsikeni zomnyango. Malibonga igama lenkosi. Kwasekuthi ezinyaweni ngoba uhambo kufika la luphelela khona. Malibonga igama lenkosi. Uma umuntu esefike kuKristu Jesu akabe sadlulela phambili usefike kokuphelele ufike haleluya kwakhalidi sakhe la indlela zomuntu ziphela khona. Indlela yethu bafowethu bodadewethu bafowethu iphelela kuJesu ngoba izinyawo zihlanganisiwe. Umuntu akakwazi ukuhamba ehlanganisa imlenze akakwazi ukuhamba ehlanganise izinyawo ngoba kwakufika la iphasika ligcwaliseka khona. Lithi izwi lenkosi uJesu eza iphasika nabafundi bakhe uthi nginqanele abafundi bami udla nani leli phasika lize ligcwaliseke embusweni kaBaba. Lalelani madoda abazalwane siyasaye ephasikeni eliphelele embusweni kaBaba futhi lapho esiyakulidla khona ngoba kuswela manje ngisawukudla sithelo somvini ngize ngisidle embusweni kaBaba. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Ekseni bazalwane kunalendaba enhlizweni yami ukuthi masihlale ngoba lelizwe siphila kusolona siyabona kuselona izwe elifanele ukuphila abantu abangcwele kodwa ngenxa yethu siyabona ulaka likaNkulunkulu lubanjiwe. Namhlanje na onqingili bavunyelwe ukuthi abeze ngokukhululeka ukudayiswa komzimba kunama license kuvunyelwe ukudayiswa kotshwala izinto eziningi kukhushulwa izisu abobulili obufanayo banelungelo bayaganana
icorruption idlalubi ihamba phezulu. Malibonga igama lenkosi yethu Jesu. Abasemagunyeni bakhulu kakhulu, abangenalutho bancane kakhulu. Isikhathi esimbi ngohlobo olumangalisayo la esidinga khona umsindisi, esidinga khona umhlengi ukuba asikhulule kulolu bivana, asikhulule kule ngxubevange. Isikhathi sokuthi siyaphuma kulelizwe, kodwa uma sizaphuma kunento okumele yenzeke emhlabeni wonke. Umhlaba wonke uyanyakaza, umhlaba wonke ufuna ikhambi ukuthi kungenziwa njani. Kodwa isikhathi sokuthi kuvele ukuthi abantu abazosinda kulolu bivane, abantu abadla udlu, abantu abazolandela imigomo. Lalela, ngifuna ukusho ukuthi udla dliwa ngendlela oyithandayo, kodwa iwudlu libekelwe imigomo. Kuthiwa iwudlu alosiwa, iwudlu liyosiwa. Kuthiwa iwudlu aliphekwa ngamanzi. Kuthiwa iwudlu akalidle umuntu aliqede kungasali lutho. Haleluya. Siye sibone uma kuhlatshiwe eyinkonzweni noma emndenini yethu ukuthi siye sidle zonke inyama ezibomvu ezimnandi nokwangaphakathi, kodwa bese kuthi inhloko namanqina sikudle insukwini ezintathu ezilandelayo. Kodwa namhlanje kuthiwa iwudlu uma ngabe sedliwa kumele kudliwe konke kuphele, kudliwe inhloko yalo, kudliwe namanqina alo. Kuthiwa uma kukhona okusalile akusena kudliwa. Uyadliwa uJesu bafowethu, uyadliwa uJesu ngane zakwethu. Esikhathini esinjengalesi sisahleze emakhaya, ngiyathanda ukuthi lo nalowo akazivalele endlini adli udlu, ilo nalowo akayivalele endlini agcine udlu. Iwudlu lingabi nasici. Lalela mzalwane, zigcine ungcwele, zifake nawe ku quarantine ukuthi haleluya awuzukuthintwa ilutho, awunakuthinta lutho olungcolileyo, ngoba kuyisikhathi sakho noNkulunkulu wakho. Inkosi yomsa inibusise. Uthi ke uNkulunkulu ngizawukhipha ingelosi ngalobo busuku ukubulala zonke izithixo zaseGibhithe. Uthi kodwa uma ngibona igazi ngizawudlula. Haleluya. Nasi into ebalulekile empilweni zethu, reserve the mark, gcina uphawu, gcina igazi lika Jesu liwuphawu kuma-doorpost akho, liwuphawu ekhothameni lakho. Leli udla lidlelwa ngaphandle, leli udla udlelwa endlini. Ngiyayithanda le ndaba, bese sivamisile ukulidla iphasika, siyolidlela esidlangalaleni, siyolidlela emhlanganweni. Kodwa this time kuthiwa iwudlu alidlelwe ngaphakathi endlini. Haleluya. Awunakulidla ngaphandle, kodwa kufanele ungene endlini uzivalele khona udle iwudlu. Kuthiwa uma ngabe umndeni wakho omncane, haleluya, kufanele uthathe nihlangane nomndeni omakhelwane wakho, nihlangele iwudlu, ngoba inhloso ukuthi iwudlu alidliwe liphele. Umdlile yini uJesu? Umbuzo wami, umqedile yini uJesu? Kuthiwa uma lidliwa leli phasika kuyodliwa inyama yewudlu, idliwe kanjalo nesinkwa esingenamvubelo. Malibonge igama lenkosi. Uma ekhuluma nabafundi bakhe uJesu uthi qaphelani imvubelo yabaFarisi. Malibonge igama lenkosi. Imvubelo encane yonakalisa into yonke. Malibonge igama. Ngiyathanda abazalwane ukunixwayisa ukuthi gadani imvubelo, gadani imonakalo emncane. Athi uSolomon mekhuluma qaphelani impungusho ezincane ngoba ziyasona isivini sethu sinezimbali. Malibonge igama lenkosi. uNkulunkulu akayifuni into, haleluya, ezikhukhumalela yona ngesikhathana esincane. uNkulunkulu izinto zakhe zine process ende. Izinto zikaNkulunkulu akuzona ezesikhashana, kodwa uNkulunkulu uyalindwa. Uma ngabe utshalile ulindela isikhathi esibekiweyo salokho, kodwa into embi eyezwa imvubelo uthi ungayifaka enhlabeni ithola imvubelo, uthi wangibeka ekhaya isikhukhumalisa inhlama yonke. Baningi abantu namhlanje babhizi abathi bashumayela ivangeli, sibabona sebequbuka nje, esingabazi ukuthi bakhulephi, bazalwe nini, kwenzekeni empilweni yabo, baze bafike kule level esebekuyona. Qaphelani imvubelo yabaFarisi. Malibonge igama lenkosi yethu uJesu.
ulithi izwi lenkosi mayingabibikho imvubelo kulezi izinsuku ze lockdown, mayingabibikho haleluya emkhosini wemphasika imvubelo ezindlini zenu, isinkwa senu masiqine. Jesu isinkwa sokuphila, isinkwa esehle ezulwini, isinkwa esingenamvubelo. Odla lesi sinkwa uyophila. Lithi iBhayibheli noma efa uJesu uyomvusa kwabafileyo, uyakumvusa ethuneni. Nawo amazwi enkosi namhlanje bazalwane engenikeza wona ukuthi asilungiseleleni umkhosi wePhasika, njengoba uNkulunkulu ehlele kanje ukuthi asihlale emakhaya sidle iPhasika semakhaya, singabuki uRamaphosa, asingabuki uhulumeni. Lento yenzeka umhlaba wonke, asingabi nayo inzondo, asingabi nalo ixhala, kodwa masibuke bazalwane uNkulunkulu ngese kade singambuki ngalo, ukuthi uNkulunkulu unguthembekile, uNkulunkulu ayikho engenzeke kuyena, akukho kuyena okungenzeka, uyena ohlela izinto esezulwini. Ngithena uma ngabe ngibuka izinsuku laqala khona ilockdown mhla ka26 ekusihlwa kuMarch kuya kumhla ka10 April, ngathola ukuthi ngempela izwi kaNkulunkulu liqinisile, ngoba uma ngabe ubala izinsuku eziyishumi-nane kuye kufika ngolwesine esuku lomhla ka9 la iwudlu elahlatshwa khona. Kusho ukuthi iPhasika lethu lalonyaka bazalwane liyiPhasika elinesibusiso esikhulu. Masimkhonze uNkulunkulu, simbonge ukuthi truly God is an omniscient God. uNkulunkulu owazi konke, uNkulunkulu ophethe konke, konke ukuphila kusesandleni sakhe. Umhlaba uhlezi entendeni yesandla sikaNkulunkulu. And okunye kufuneka sikubuke bazalwane, senqeda umyalezo wami ukuthi njengoba izinto zenzeka kanje emhlabeni uwonkana, umhlaba wonke uhlaselwe isifo esisodwa, abantu begula bonke, abantu bengenathemba, ilizovela ikhambi elizolapha lesi sifo umhlaba wonke lizoba lodwa. Uyala ekuthenini izizwe zonke emhlabeni zivumelane ngecurrency eyodwa, uhlobo lodwa lemali, zivumelane ngombusi oyedwa, zivumelane ngoNkulunkulu oyedwa, zivumelane ngezomnotho ezizodwa. Manje okwethu bazalwane ukuthi asimisibindi singesabi, ngoba izinsuku zimbi. Cela sithandaze sibonge izwi lenkosi. Siyabonga baba, izwi lakho linamandla, izwi lakho liphilile. Baba, sibuyela kuwena njengokusho kwezwi lakho. Silekelele baba sekulesi sikhathi esinzima kangaka sokuba sihlale ezindlini zethu, ukuba sidle leli wudlu, ukuba Nkosi izilungiselele ukuhlangana nawe. Sikhulule kuyona yonke imisebenzi emibi kaSathane. Yilo nalowo Nkosi engcwele osalizwe izwi lakho. Baba onamandla wonke, siyakhuluma isibusiso, siyakhuluma baba inhlalakahle, siyakhuluma baba impiliso kubantwana bakho, ukuthula kwakho kube phezu kwabo ngegama lika Jesu. Siyabonga Nkosi engcwele ukukhuluma kwakho, siyabonga Nkosi ukuzambula kwakho nakulesi sikhathi. Siyacela Nkosi sihlale kuwena singasuki, sikhulule emsebenzini yonke emibi yesitha. Udumo lonke lube kuwe, isibusisa amandla nenkazimulo nobukhosi ngoJesu wafa wavuka, inkosi ezobuya amasinlandi bandla layo. We praise your mighty name, our God. Amen. Ukuthula kubazalwane. Siyabonga kakhulu ke izwi laNkulunkulu bazalwane, lokho uNkulunkulu abesibekele khona namhlanje nokuthi sikudle ukuthi iPhasika umkhosi wokukhululwa kwethu emandleni esono. Kodwa manje nasibhekile kakhulu ukukhululwa kwethu kulelizwe esiphila kulona, funeka siqwashe ngempela ezintweni zonke ezenzekalayo. Siyalibona iGibhithe, iGomoro neSodoma, akusekho emazweni alo geographically, kodwa ku spiritually kugcwele izwe lonke. Akukho la lingekho khona iGomora, akukho la lingekho khona iSodoma, akukho lapha lingekho khona iGibhithe. Umoya ucindezelana, umoya ugqilazana. Amen. So ke simethembe kakhulu uNkulunkulu, siphile ubungcwele, siliphile izwi lakhe. Sizongena ke enkonzweni bazalwane yokufakaza, kube lo nalo asukume
abonge uNkulunkulu wakhe. Amen. Emva kwalokho ke sizobe sesingena enkonzweni yomnikelo sivale. So sukuma ke lina sonke size ngaphambili sifakaze sibonga amandla kaNkulunkulu ngakho konke asenzele khona nakulezi insuku umuntu nomuntu aquarantine nawuyeke umyalelo bazalwane ukuhlanzeka ngoba kuthiwa hlamba izandla njalo usuka endlini encane hlamba izandla uthinta ukudla hlamba izandla uyadla hlamba izandla njalo nje uma udlula ngasemanzini izandla zakho ihlanzwe uyihlambisise impela ngoba lamagciwane akhona nawe lingakubamba malibonge igama lenkosi yethu uJesu kodwa simethembele uNkulunkulu kulabo abavutha umlilo amen kodwa uNkulunkulu kuliqiniso bafowethu bazalwane akazwani namanuku asihlanzeke lingangenelela khona noma kuthiwa usindisiwe ukhuluma ngezilimi kanjani uma ngabe uzokwenza ubunuku uwethembe ukuthi ngoba uNkulunkulu utheni uphula izwi likaNkulunkulu uma ngabe uyinuku sibe ngcwele sigeze sibe bahle siwashe ingubo zethu siayine ngama-ayini ashisayo sembathe uma sengigqokile into igumule uyiwashe amen singabi nemfumba zamawashing siwashe njalo amakhishi ethu ahlale ecocekile kungaze kubhuza impukane nezinsensane ezitsheni zingagezwa amanzi engachithwa siyanicela abazalwane asiyenze inhlanzeko kube priority yethu futhi noma ngadlula 21 days singakuyeki ukuhlanzeka ngoba kuyimpilo inkosi yomsimbuso asithetheleke abazalwane babonge uNkulunkulu ngalokho uNkulunkulu abenzele khona uma unale chorus ukushaya nje nakafishane bese ke uhlale endabeni egameni elihle lenkosi amen.